welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again. The Mzansi Sophia stories, and today I talk about umkhokha. Guys, njengoba nazi ukuthi ke izimo ke zinzima laphana ke after kuphuma iqiniso lokuthi ke uMaMzobe uyena ke owabulala uMthembu wathi umgabisela ukuthi ke aphuziswe ke amanzi. Enye into ke futhi ekhona ukuthi ke uMthembu uvelile laphana ke kuMabuso wamtshela ukuthi ucela bayiyeke phansi indaba yokuyofunana nethuna ke likaMzobe kodwa uSibusiso noma ke uSiphamandla kanye ke noMabusi bona bayaphikelela ukuthi ke bayahamba bawufuna isidumbu sikaMzobe ukuthi sabe kwaphi ngoba nenkolelo ukuthi ukutholakala kwaso kusho ke unqamuka komkhokha ke emndenini. So guys, into ke ezokwenzeka ukuthi ke uManzimande yena uyayiphusha le ndaba ukuthi uMaMzobe ufanele ukujeza uzobiza isigungu sebandla ahlanye nasophansi asitshela ukuthi ke umuntu owabulala umnyeni wakhe ubani owubani futhi ufuna ukuthi ke ajeze bese sinqumo sithi ke bazohamba ke bayombela uMaMzobe igodi ke ephila. Inhloso yabo ukuthi ke bamncwabe ke ephila bakithi uzobi ke uDifa uzomhambisa yena ke khona laphana ke mangabe ke esiwuncatshwa ke ephila. Esingakwazi guys ukuthi uzofa ngempela yena uMaMzobe noma ke uzosurvive uzophila. Futhi ke uye singakwazi ukuthi ke athini ke ama consequences ukuthi ke uMaMzobe noma ke uSiphamandla kanye ke noMabusi beqe umyalo kaMthembu athi ethe bangayi ukufuna isidumbu sikaMzobe bona bahambe ke bayosifuna isidumbu ke sikaMzobe. So guys, injalo ke le video eqalayo impela cha kuzobe kushuba impela uMaMzobe izinto ziyambhedela kakhulu ke this time and akusekho ke kujikela ke emva kwendlu. uManzimande uthi yey wena mina ngizodila nawe, wena wabulala indoda yami, wena kunje kungenxa yakho. Bese bethi ke akancatshwe ke ephila. Sazi mhlambe khona uyofika azomsindisa amkhiphe egodini or kokwenzekani, we don't know, but nje umuntu onjengoMaMzobe bakethi akavela afe nje. uMaMzobe starring se show. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share.